insizwa ethi insi ukubona uhamba ngalesikhathi. Yizo thina ikhathi esiphuma ngazo ke sizi insizwa. Siyahamba akufani nasegoli. Oh well, egoli uma uhamba ngalezi ikhathi abafana bagaxe volovolo ufe same time. And onyawupe-ke egoli bakuhlanganyela noma kuthiwa ugqoke i-under edabukile egoli bayayithatha abafana bonyawupe futhi bakubulele i-under edabukile. Noma kuthiwa uphethe amaplastic a-empty angenalutho phakathi egoli bayabona abafana bonyawupe amaplastic la bawathatha. Egoli nje awuhambe ebusuku. Kodwa uma uyinsizwa semakhaya ngoba nje nithi nina inkomo ibele lenkomo nalishiya ngenqindi kwaphuma ubisi. Moqeda usuyibiza ngensizwa. Uyabona ke uma uyinsizwa emakhaya, yabona nje siqale ka-A. Uma uyinsizwa emakhaya awuhambe ebusuku. Ngey'nkathi zasebusuku-ke emakhaya siyazi ukuthi kudube lento kuthiwa kuney'poki. Basho kanjalo abantu ngizowaqeda kamanga namhlanje. Uyabona uma uyile nsizwa le ethi yona ibona isipoki ebusuku. Mina ngihamba ebusuku mina. Mina noma kuthiwa yinxiwa mhlampe kunomuzi wawukhona kuleyo ndawo leyo. Mina angisabi mina unqamulela khona, ngigudle khona, ngigudle enxiweni. Mokuthi mhlampe ngifuna ukuhamba ngaphansi kwentaba, mina ngiyahamba ngaphansi kwentaba, ayikho into engivimbayo. Mokuthi mhlampe ngifuna ukukhwela igquma, mhlampe ngiyophumela ngalo, mina ngiyakwenza lokho, mina ngilandela indlela, mina ngizwa ngendlela ukuthi kumele ngihambe kuphi. Indaba yomzila ukuthi kunomzila ekumele ngigudle ngawo ukuze ngifike kuleyo ndawo leyo. Mina ngisethi leyo ndawo. Mina ebusuku ngihamba noma kuthiwa yikuphi. Mawuthi ngifuna ukunqamulela kuleli hlathi, ngiyanqamulela mina ehlathini. Ayikho into ezongivimba ngoba asikho isipoki. Isipoki asikho futhi ngempela. Mawuthi wena uthi kunesipoki, asikho isipoki. Nambe nikhohlisa iy'ngane zakini usuqamba amanga uyijonga. Hayi gogo, mkhulu. Ngibona isipoki. Iy'ngane zakini, hawu isipoki. Kuney'poki kule ndawo. Usufaka uvalo kuleyo ndawo ngoba uhamba uqamba amanga uthi kuney'poki. Futhi ayikho into ekuthiwa isipoki. Ayikho. Isipoki uzosithola mhlampe uma ubulela umuntu. Uyabona uma ukuthi unamamedasi. Yabona amamedasi mekulandela ubulala iy'ngane, ubulala ogogo, ubulala izalukwazi. Yebo, khona into vele into ezokuklinya ebusuku. Thina sihlangane-ke nento ey'klinya abantu ngoba siyazi ukuthi thina simsulwa asibulali muntu. Ayikho into ekuthiwa isipoki. Futhi ijongo liqamba amanga kuthiwa besinjani isipoki. Hhayi besivutha ikhanda. Hawu! Hayi isipoki besikhanyile. Ubona isidaka sendawo siyiphathela ifleshi sidakiwe sihambe sikhanyile. Ngoba nje ubona into edidizelayo ebusuku usuqamba uhlangana nehashi nje ebusuku